awusiphamandla moya umuntu akadubandlela leyo kwala semtshezi umshayi wechunu qede ngitazi umqhele liyowela phezulu kwesidudla udirango kuzama zama iningizimu Afrika yonke bethi ubani lo mfana kusho ukuthi hayi sifikile inkosi yefundiswa Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi usubscribe kule channel yakho ngaphambili kwintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi subscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Inkosi eyifundiswa le oyibonayo njengamanje lapho ku screen sakho mbukelo othandekayo. Kuzokhumuleka ukuthi lensizwa lena yayagadla kakhulu lapha ke kungizwe mbukelo othandekayo kanti ke kwivideo edlule sithe sayifaka lana kwindobane TV lensizwa lena besiyiveza lapha ke igadla lapha ke kukhuzani umfoka Mpungose mbukelo othandekayo. Makuthi ke awazoyibona lo video engikhuluma ngayo ungavele ushaye link lena ekwi description lapho ke uzobona ke inkosi eyifundiswa lapho igadla kukhuzani umfoka Mpungose othandekayo. Uthena mangabe ke ungizwe mchunu ebona le video la khona ngempela le nsizwa lena ikhwela idilika lapha ke kumfoka Mpungose kwase kuphuma le video le enizokufaka yona njengamanje lapha ke ungizwe ephendula yona le nsizwa lena mbukelo othandekayo awuzwe ukuthi umacingwane yena ngabe uthini manje wakwenzeka wafunda noma ngoboboleka igama kodwa manje ubanga isicefo lokwazalwa ubanga isicefo sokulokwazi wala ngisho mastende lona qashe kuyena ngasabufuna ngoba umlandela ama-Hawks lokho eshuthana nendlela yakho usuku nosuku sasifile intambano mfana usuku nosuku sasifile nalomnikazi waleli phawulo okuhlala kushuthe kulo nginesho ukuthi abasezwele onesitina futhi lo mfana akaphalazile kahle into zakhe zizonakele yakhushulele lesizotha salensizwa nalesisoko salensizwa kuthi lithule yanje leyana lo yamuntu akablokwe komuntu la ku TikTok isicefo lokwazalwa lamakhonesi case lawa ayanyanyisa ayafake ajahile. Kanti kwezinye indaba engithenga kudonsela zona osokela namhlanje mbukelo othandekayo ukhuzani umfoka Mpungose uye wathatha le video enzokufakela yona njengamanje la khona uwelile wakamchunu egxeka ungizwe emchunu lapha nambukelo othandekayo. Ukhuzani wathatha le video lena wayobhala lapha na kwi-caption waveza ukuthi ngempela uyayijabulela lento eshiwo uwelile lapha na kwakamchunu washo ngempela ukuthi ke uzogiya phi kwekhanda lakhe lapha na ke ungizwe wakamchunu lapha na kwishow le ezayo yakhe ukhuzani umfoka Mpungose akawuzwe ke ukuthi uwelile mchunu ngabe uthini lapha na ke ngomacingwane lapha nambukelo othandekayo bese ushiya ivulo lakho lapha ne-comment section usho ukuthi ngabe ucabanga ngani mayelana noludaba bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Hawu yini bantu kathi show le noma yimpi sekwenze njani futhi manje sekukolodilwana sekwenze njani usaze sashe emhlabeni yini lesizovezwa kanti laba bochithana uthi ngoba bazibeshayana lapho bake bashaya ngaba yisekho lento into esuke kanjeni iphela ifuna kube khona ozophuma igazi sekuphikelana kwenze njani kanti ungizwe neshow yini uthi uqede kuye kwishow yiphi nongizwe la neshow yakhe kanti awungiphuthume angasilutho plus ngiyaqande ngihle yenkanini sofela khona yenkanini